Kukhona-ke usisi obuzile la ukuthi ngabe chaza ukuthini-ke ukuphupha udlwengulwa. Ngizochaza-ke ngey'ndlela ey'hlukahlukene ukuze wonke umuntu ozobuza-ke kulesi sihloko esikhuluma ngokudlwengula ezocaciseleka. Uma-ke uphupha ukuthi-ke udlwengule omunye umuntu, kuwuphawu-ke lokuthi kungenzeka into embi kakhulu kuwena. Akukhona ukwephula-ke umthetho, kepha impilo yakho izodinga-ke ukunakekela okwengeziwe. Ngakho-ke uma ungazizwa kahle, funa-ke udokotela. Into ebalulekile kakhulu-ke ukugwema-ke ukucabanga ngaleli phupho ngokweqile ngoba kuyinto-ke eyingozi. Ukuphupha-ke ngokudlwengula kungakhombisa-ke ukuthi uma ngabe ube yisisulu saleli cala ephusheni, kuwuphawu lokuthi uzobhekana nesimo esinzima kakhulu empilweni yakho. Bese-ke kuba ukuthi-ke uyasinqoba. Ngezinsuku ezinjena-ke ezinjengalezi, kahle kahle kuhlale-ke kujabulisa ukwazi ukuthi kunethuba lokunqoba izinkinga ohlangabezene nazo nozicabangayo. Uma kuyikuthi-ke nawe kunephupho-ke elisemqondweni wakho-ke noma ohlezi nje uliphupha likuhlupha, unesifiso sokwazi ukuthi lichaza ukuthini, ungasabi ukubuza la kwi-comment section ukuze phela nawe ngizokuchazela ukuthi lelo phupho lichaza ukuthini. Ebese uyakhuphuka-ke lapha ushaya u-subscribe ukuze-ke ungaphuthelwa noma ngabe yiliphi-ke iphupho engilifakayo engilichazayo la kuleli page. Nisale kahle.